Uhamba hambe
likhona ibandla lakho. Sihawukele moya ongcwele. Sihawukele. Uthe wakhuluma kwakho akufani nokwabantu. Namhlanje ekuseni uNkulunkulu wethu sithi udumo nesibongo kuyakufanela wena njengoNkulunkulu. Ubani onjengawe? Oh moya ongcwele, ayinathi lemhla wethu. Thank you, Jesus. Bayethe. Siyabonga mama wakithi njengobhala kahle ngaphandle hey ukhona izinja ngaphandle kodwa endlini kaNkulunkulu kukhona abantwana. Umntwana uyalalela. Amen mama. Siyabonga mama, sizosho kuwe ukuthi mama wethu sisakuthanda. uNkulunkulu akwenze kahle. uNkulunkulu asigcinele lakhaya, asigcinele naingane zakho. Siyakuthanda mama wethu. Kodwa sibuyelele endlini ngoba ngaphandle utholakalile lapha. Ngaphandle ufuna sibuyele endlini. Sibonga ukukhunjulwa. Siyabonga.
Siyabonga abaholi, sibonga kakhulu. Phela before siphuma bazalwane. Before siphuma kunento nami ngimncane kakhulu ebandleni lengiholwa kulo. Kodwa ngibonge into leyodwa brother Vusi. uNkulunkulu aqhubeke ngosise. Kunamanye amabandla labawubukela phansi, asithi imvula lenkulu. You know with these branches from here eSoshanguve yodwa. Labanye abekho kodwa uNkulunkulu uyaqhubeka. Unisa imvula. Bengifuna kusho ukuthi babushandu bazalwane laba bathile. Bathi sikhonzele emkhukhwini ngebetha balibandla. Bahola ngibabumahlangu beta. Nathi lenye langa angeke kumangade nanyalo besisasijakana. Sibonge nje ukuthi nasingena baholi bami. Sithi nasipula lengoma lethi alikho elinye igama. Bazalwane baqhubeke bayiqule. Sibonge lokho nje nathi nasipula tenu ingakho njani nasiphuma mholi. Sitosho nedinye ne. Akithi sasonke bathuleni. Lethi sisho yinye nje. Nasisho sigwabeleni sonke angithi lento. Vusi, I want to tell you something. Dinentinto lesitibukelela eBlessings in Christ. Uma sithi siyakufaka shandu siyorecorda, sithola ama-call bathi ningayi, isound yakhona ayiphumi kahle. I want to tell you, ukuthi si-oppressor our own. Manje njengoba ngikhuluma so, lo bhuti lo lomela is the one who made us to be what we are today. But bantu basisiyana. Muntu mami